baphatheka kabi ngedepartment ukuthi department le issue yenyoka akuyona izolo sinesikhathi khona idepartment ayizange isukuma thatha impilo zabantu ingane zobaba bayidedela ku-risk ukuthi zibulawe inyoka as ungqolosi asazi noma politically sibukela ngalendlela ukuthi hayi ngoba nakho kwenzeka kubantu abamnyama kulungile nje noma bangafa kulungile sobuye sibone ngelinye ilanga so-ke namhlanje ke sizokutshela njengoba sisukumile siyathemba ukuthi nawe ukuba khona kwakho ube khona ngoba uzwe kuthiwa kuyanyakaza emuva and bekusiyisiqalo lesi amasay that kuyisiqalo sokuthi sinyakaze and ngizosebenzisa igama elimbi ukuthi we are fed up ngento eyenzekala ngaphakathi sizokunikeza memorandum yethu as umphakathi ungasibuka ikipa njengomphakathi leyo memorandum sidinga ukuthi mhlambe usiphendule kokunye uzohlala eboardroom within 14 days and then you come with the answers ma ukwacwila mama we are say this ma uke nje wathi hayi sikhulumile nabo bazo-understand asi-understand njengomphakathi wakwangcolosi siyowenza ukuthi sithi mamkhisi sivalwe unomphela kithina esolivala iklinikhi ngoba okubuhlungu izinto enizenzayo as department sihamba iphutshuke kushiwo ukuthi imali ikhona yokurenovate le klinikhi but ukuthi asinakekile noma mhlambe athathwa very serious. I'm very sorry to tell you mama ukuthi when you talk about iclinic lawaDabeka icondition yeclinic lawaDabeka ngeke ulikhathanisele umkhukhu lo akulona iclinic le so thina ngoba sila emakhaya ezweni senkosi sithathwa njengabantu abangabalekile ukuthi ba-attendwe i-department but from today onwards uzosebenza noJakala sabayithini and sifuna ukubona within 14 days ukuthi imove yakho ithini sizokunikeza abantu ozoxoxa nabo siwumphakathi mase benje bancane laba bantu masithi nje ngqolosi wonke ayihlangane lonke leli yathi lincane ngendlela esibangalisi but we are not here today ukuzoba aggressive asikho aggressive but sine concern yingakho silazi ne concern ukuthi asinakiwe basebenza abantu ngesikhathi pre-medication ayikho kufanele kulinde uDabeka uza supply medication what type of a clinic mawubuka ngendlela kuyona okuningi kuzokuzwa lapha ke uzofundela umfowethu uCwensa bese kunezi memorandum ukuthi sithini as umphakathi wakwangcolosi not as political parties. Thank you. Siyabonga baba Maseko. Before ngiqhubeka ngizocela umama ayithule umphakathi ukuthi ungubani waba mina ngiqale ngami mina nguKhehla wakwaJwensa eMahlabathini onoma wakho attenda le clinic. Mina ngumesisipheni wakaMsimango ngibamba inhloko yomnyango. Siyabonga kumnandi bafethu into emnandi mina ngiyithokozelayo ukuthi usisi nje bela phambi kwethu akuyena umuntu ozothi usazoyo busa ngoba ethabe eshodi umuntu ozothatha manje ngiyabonga kakhulu sisi la imemorandum kodwa ngicela uqale ekuqaleni isakhiwo sale clinic isakha egceleni lakaThabethe masakhe egceleni lakaThabethe kunethuna lesakwasakathabethe somhlangazi elilanga phakathi ekwathiwa more than 20 years ago lelo thuna kwathiwa lizokhonkwa lihlonishwa ngendlela umnyango ozohlolwa ayithethisa ngayo uzohlolwa kuze kube namhlanje akwenziwa lokho ngifuna kungasakho asifaka kodwa ngifisa nje ukwazi kube khona ngizocela ukuyifunda le memorandum ngendlela ebhalwe ngizocela ukuyifunda ke memorandum ngendlela ebhalwe ngayo. First point ithi update on the renovation plans of the clinic. That is one. 2 shortage of staff. La masiya ku shortage of staff ngicela ukuyichaza. La umuntu ufika ekseni kule clinic aza aphume late
ngake ngaba yisisulu sale nto-ke ngilethe umfana wami sahlala le clinic washaya isikhathi sokuthi usister ofasize lo mntwana uye etiyeni akekho uthatha isihlala ngaleso sikhathi wahlalwa kwaliwa etiyeni bayasho-ke nangelantshi kuyenzeka makuyiwe usister elantshini akekho oba khona which is staff short 24-hour service with 2 ambulances sicela nisisize ngama-ambulance azohlala la azokwazi uku-assista uma kunesimo esiphuthumayo umuntu ukwaziwe noma ubhujuliwe akwazi ukuthola usizo athole i-ambulance ezomphuthumise akwazi ukufika la ezothola khona usizo bese kuyiphuzile 4 kwadabeka CHC management Zuma Ndlovu feedback on the current situation. Iphuzile 5 clinic must be shut down. Allocation for 7 mobile clinic that will service community at point. Shuthi-ke kucelakala ukuthi i-clinic ivalwe kulesimo ilungiswe. While i-clinic ilungiswa-ke le moto ezama-mobile eziwu-7 sithe masibuka sabuka ukuthi sinendawo eletha usizo, khona indawo esemahlabathini ethiwa isesakhiweni, khona indawo kune-community hall, kunendawo ephezulu kanqethe iclinic, kunendawo engala eMshazi ethiwa iSethana, kube nendawo e-tribal yenkosi. Lapho-ke sibuke ngokuthi uma ngabe le moto imi nje esigangeni njengoba imi kanje i-privacy yomuntu ayikho ye-patient, ayikho i-privacy ye-patient bese kuba inhlalo nje yokubamba iqueue ayikho. Kanti kulama-point lawo esiwabalayo ama-patient azobe ehleli ngaphakathi no-sister behleli ngaphakathi, mhlambe even imoto le isetshenziswe as i-pharmacy, umuntu anyangwe ngaphakathi aphume esiyothatha i-medication emotweni aqhubeka agoduke. Yes, i-covered nje futhi ne-security yazo-ke izoba kuthina ukuthi uma ngabe imoto ifikile zila ngaphakathi ziphephe kanjani kuzoba kuthina amalungu omphakathi ngoba ithina esifuna le clinic ukuthi isebenze. Mase kube i-reestablishment of clinic committees. Kwakune-committee la elalibhekelela ukusebenza kwale clinic ongabe asikho la sikhona namhlanje ukuthi sizoba kanje mekube lelo committee alidissolvwanga othize waka health. Yes, walimaza ke lelo committee silifisa livukile lisebenze lifunction. Shortage of medication we can tolerate it. Iloko kwaphakamisa ubaba uMaseko ukuthi i-medication abantu abadala bayafika la bethi bazopick up i-medication iloko kade kusho ubaba ukuthi abantu abadala bazofika bezothatha imithi ka-chronic bafike bangawothola amaphilisi. So which is ukuthi abalekeleleki eclinic mekunjalo. Sicela nesho ukuthi imithi ikhona ngaso sonke isikhathi eclinic. Sekuyiloko ukuthi sicela i-respond in 14 days. Ngizocela ke ukunika yona ke i-memorandum. Kunama numbers abhale ngesandla. Angisayile le nayo ikhophi eney'namba la izosala thina makunesignature ngokuthi ngokuthi sifinele so cela usifakele nama-contact numbers khona sokwenza i-follow up kuwena ngqo ngoba ukukhuluma nomunye umuntu ozojikeleza ufuna athi usazoya kubani. I have a question. Mhlambe size 6-7 nge-memorandum. Mina bengifisa ukwazi ukuthi ithini uvu lapho since clinic kunale situation. Abantu abayi-receive treatment yabo. Uthini wena? Cela ukuze ukuthi eyakho mhlambe resolution ithini. Angithi bengisazophendula mase ngiqedela bengizorespond into ethethi usho umphakathi bengeke ngithathe iphepha ngabe
Okay. Lolu daba lufikile kuthina njenge-head office kakhulukazi mina njengo-acting HOD. Sakhuluma ukuthi i-staff vele ngeke sisigcine endaweni yokusola bathi kunenyoka. Siyabizwa-ke ukubamba inyoka lo mbambayo. Wafika umbamba inyoka wabheka. Mangizwa ngithi umbamba inyoka kufuneka azi ukuthi nansi. Okay, wahamba umbamba inyoka. So sase siphuma nohlelo lokuthi while ke sibheka ama-temporary structures ukuthi ku-provide ama-services ake silethe ama-mobile ukuze usizo linganqamuki nya ngoba kuzoba khona umuntu olimele, kuzoba khona ingane egulayo eshisayo enjani ezodinga ukuthi at least akibone unesi. So hence nibona lama-mobile akhona. Ngiyakuzwa-ke ukuthi umphakathi une-proposal yokuthi mhlawumbe ama-mobile awangami kanje awabudeploywe across. So sizohamba-ke lokhu siyokubuka siyokuxoxa kanye nestaff. Udaba le temporary structure siphezu kwalo kade ngiphezu kwalo nje even as I was driving here ukuthi siphezu kwalo futhi sibuka nendlela ukuthi sizolisheshisa kanjani ukuthi kube khona i-temporary structure. Udaba loku upgradewa kwaleli clinic udaba olwenziwa lwaqedwa kwase kuthi umuntu osebenza unikeza umsebenzi kwaba nama-challenges athizeni. So hayi ukuthi akaze it's one of ama-priority clinics esawabeka eqhulwini lokuthi upgrade alungiswe nje ububona ne-design yakhona ile yangisasebenze eValley Trust lakhe wayiValley Trust le yayibona. So i-upgrade yaleli clinic into futhi esasingasho ukuthi iseplanini kwenziwa konke okufanele kwenzeke kwase kuba nezinkingana-ke kulowo wayisebenza. So ngizama ukuveza isithombe sokuthi udaba olusey'thebeni zethu udaba olusey'thebeni zami ukuthi sizame ukuthi kube khona i-temporary structures. Siyayizwa i-suggestion yomphakathi yokuthi bafisa ukuthi ama-mobiles adeploywe across. Sizohamba naloko siyokubuka sikusebenze. Siyabonga futhi ukuthi umphakathi utshengisa i-concern ngoba iklinikhi la umphakathi useva bona. Kodwa bengingacela nje ukuthi singakuvimbi ukuthi kube khona usizo oluncane olwenzekayo. Kade ngithe mangenela ngabona kukhona umntwana ongena uphethe encane ingane encane ngithi mhlawumbe iney'nsuku le ngane iney'nsuku angena nayo. Ngenzeka ukuthi akalalanga nengane ibishisa ibinjani ukuthi uma kukhona usizwa nongase lwenziwe sisenza lokhu esithembisa ukuthi sizamsheshisa singaluvimbi. Isicelo sami nje emphakathini ngoba uma silivimbile lolo sizo khona umuntu engizothi is the most vulnerable ozosuka angalitholi usizo. Isicelo sami sonke lo uma kukhona leya ngane nje kufanele ilitholile usizo noma ngabe kuthiwa ibilithola khona kwi-mobile ngoba ama-mobile vele uhlelo lokusebenza likahulumeni. So ukuze balithole usizo kodwa ngiyathembisa mina njengoba ngilokuthi sizohamba le ndaba soyilungisa for 14 days sobe senisazisa senazisa njengomphakathi ukuthi sisebenza kanjani ngoba naso nikeza futhi ne-full report ukuthi kwalama process of upgrade akuphi. Staff shortage nayo sihamba soyibheka sibone ukuthi kwenzeka kanjani bangakona esabakhona eclinic bangaka abaresignile kanjalo nendlela-ke yokusebenza nayo sizoyibheka ukuthi kusetshenzwa kanjani. Ngiyabonga. Sebama mhlawumbe kwelinye i-point ngithi point number 2 lapho khona la khona ekukhulunywe khona ukuthi i-clinic ezumphakathi sicela ukuthi i-clinic lisebenze 24 hours njengodabeka. Dabeka umuntu usikwa ngo-10 ebusuku uma uya khona ufika i-clinic livuliwe la kugcina ntambama. Sinabantu lapha mhlawumbe umuntu ukwaziwe whatever so kufanele ukuthi umuntu aqashe imoto ezothwala umuntu. Uma uqashe imoto nje yahamba iya kwaDabeka u700 noma uye-RK Khane noma uye-Roma. So ke awuqashe mama ithi leli clinic ukuze nathi sazi ukuthi sine clinic endaweni yethu alisebenze 24 hours. Ingane zabantu yifundile zikhona. Uhulumeni usibambela imali usayizoyikhuphula nje imali asibambela yona. Akuqashwe ingane ezingasebenzi na la emphakathini zikhona ezingamanesi ezingasebenzi ukuze kubonakala ukuthi yonke into ihamba kahle. Ekugcineni we are not happy ngento esibuka ngamehlo. Siyathemba ukuthi la ngaphakathi
mhlambe kuno contractor noma onjani ofanele asebenze la azikho happy ngalesi khotha sotshani even nangaphandle mawubuka ngaphandle nje isehlathini nje thina okwethu sithi lesikhotha sonke esingaphandle notshani lobo akube kwi-level yokubonakala ukuthi there is someone who's doing the work. Mayehluleka we will assist the department simnikeze abantu abazosebenza. Umuntu akathola ithuba lokululeka abaphathi bakwa-Department of Health. Kuyangijabulisa ukuthi nifikile. Ngikona okubaluleke kakhulu lokho. Ukukhombisa ukuthi uma kukhona sekungqongqozeka ngesankahlu kuyasukumeka. Akumnandi-ke uma ubona abantu sebefika ngokudluthuleka. Siyabonga-ke nanokuthi siyayithola information ukuthi kanti ikhona izinto ey'nhlelo ey'khona. Kuyasijabulisa lokho. But engifisa ukuthi sikubheke izo-renovate i-clinic. Ngiyacela nikubuke mese niyokhetha ucontractor. Akube ucontractor owa-within i-area. Akuve kubalulekile lokho because kuzofika umuntu ongazi lutho ngalabantu bendawo abangasebenzi abahluphekile kanti nabo bayawufuna umsebenzi. Uma kuwumuntu wendawo uzokwazi ukubaqoqa bathole umsebenzi. Angiphathi-ke ngonesi bakhona onesi abahleli emakhaya. Nalapho kuyangijabulisa ukuthi niyayibheka leyo nto leyo and ibalulekile. Ake niqale within the area kaNgcolosi nibone ukuthi abekho yini abantu eningabaqasha for ukusebenza eclinic. Njengamanje khona indaba ukuthi iclinic ayivulwe 24 hours which is very very important. Bakhona abantu bakaNgcolosi abangakwazi ukuthatha lo msebenzi. Abadingi nazinto eziningi but badinga ukuthi nina njengabaphathi nithi yes we employ them ngalendlela enizoba employer ngayo baqashwe bakwazi ukwenza umsebenzi. Konke kube sobala kube lula futhi njengento ezokwazi ukusiza umphakathi. Baningi labantu bayayisebenzisa iclinic. Akekho umuntu nami nje ngiyafika la eclinic nesibala ikaba ufakazi. Ngiyafika nami la ngizokwenza umsebenzi othize ngithathela amaphilisi ami ngihambe ngikhuluma iqiniso ngiyazi ukuthi mhlambe ke kulungile. But-ke ngiyacela nje sengathi siwumphakathi kungasijabulisa lokho ekuqashwa abantu bendawo qala. Ngiyazibongela. Ngiyabingelela umphakathi ngoMsamke wakwaNgcobo. Ngicela ukuzophawula njengelungu lomphakathi. Ukuphawula kwami ukuya la uma asethinte khona la ethi ucela sivumele ukuthi ukwazi ukuthi kusizeke labantu abayi-emergency. Njengomphakathi singavuma thina kodwa ke ukuthi size sibe khona la sisuswe ukuthi nabo la ngaphakathi abekho happy ngendlela ekusetshenzwa ngayo la. Sicela ukwazi ukuthi uma ngabe thina sivuma sithi yebo kulungile aba-attendwe labo bantu bona bayavuma yini ukuthi baba-attende labo bantu and bayavuma yini ukuthi baba-attende njengoba behlele lapho. Ngiyabonga. Bengithi mina sizosihamba thina sisithathile i-memorandum sizohamba thina siyodila nalama issues ase-memorandum. Lezi staff ngicela ukuthi zibe ezethu nami le-staff kube eze-staff nami sihle lapho. Bengithi mase sithatha i-memorandum sasayina sesiqedile mhlambe mase sibuya sesizophendula i-memorandum sesobe sesi-engejana-ke sekuba nemibuzo sesi-engejana ngesikhathi nathi sesiza ney'mpendulo ze-memorandum. Bengicabanga ukuthi ngiyacela kusami ukuze ngoba phela kufanele sishiye silungisile la njengoba sisebuza. So nami kusafanele ngiyohlala staff so sizo-engejana kahle sesibuyisa i-memorandum ngoba manje kuzosuke ya. Yebo siyabingelela ngaleza kwethu kubunabulani khona nibela umduduza mkhwanazi sivela kwenhlangano ithuleleni sinibela singapha kwaNgcolosi siceliwe-ke lamalungu omphakathi engathi banenkinga abanawo nomtholampilo wabo wamalungu omphakathi la kodwa-ke sizoqala nesikhulume nobaba ngapha esandleni sami sokudla uyena kozosinika ukuthi bakhala ngani la. Baba siyabingelela baba. Angibingelele maNgcolosi nonke nothuleleni uNgcolosi mayela ubaba Maseko lo khona la kwaNgcolosi. Izikhalazo zethu nje ziwu-8. Esokuqala isikhalazo i-condition ye-clinic
ikliniki ngokwe-information esinayo kuthiwa amaZulu lina abasebenzi bakhona onesi nabasebenzi baye bephokeleke ukuthi fanele ukuze kushaya u-10 besakhipha amanzi ngaphambi kokuthi uqala abantu ukuthi basetshenzwe. 2 ikliniki lethu ntambama liyavalwa. Siba nenkinga-ke makhona umuntu ogula ebusuku noma olimele ebusuku okufanele ukuthi lowo muntu athathwe ayise kwaDabeka noma ayiswe RK Khan ngama-private cars abantu fanele bakhiphe imali yokuqasha iy'moto. Okunye indaba yale nyoka. Sizizwa siphatheke kabi-ke bafowethu bakaThuleleni ukuthi indaba yenyoka isinesonto lonke ibikiwe ukuthi inyoka ikhona kodwa inyoka ayikhishiwe. Okunye-ke okubuhlungu la kuleli kliniki ukuthi uma abantu bezolanda i-medication kuyenzeka kuthiwa i-medication ayikho isalinde ukuthi isaplayo uDabeka. uDabeka-ke fanele ukulinde noma kuthiwa kulo patient noma ugogo akawubuya ngesonto elilandelayo ukuze azolanda amaphilisi noma ngabe akashukela noma ngabe kuthiwa amaphilisi e-BP awekho kwi-stock. So-ke ilokhu-ke okusidala ukuthi sisukume phansi sisukunyuswa i-condition yale kliniki nokuthi akukho ushintsho esilubonayo lukhona kunoma kube khona ushintsho la liya ngokuba worse usuku nosuku. Istaff kuthiwa siyashoda okusiphethe kabi ukuthi kuney'ngane la ekade zitrainela i-nursing even la ku-locally ayiqashwa lezo y'ngane but bane-excuse as i-department yokuthi abasebenzi bayashoda and lokho osekubulala umphakathi ukuthi abantu abezela kuleli kliniki noma ogogo abezela bayawuhlala u5 hours bengazange ba-attendwe ngoba besalinde that long queue ofanele bayilandele which thina as umphakathi omama bethu laba okukhulunywa ngabo. So sinaleyo concern ukuthi akwekushintshwe isimo sokusebenza la ngaphakathi nale kliniki siwumphakathi sithi asisalidingi ngoba ngokwe-information esinayo kuthiwa ibudget yalo yaphuma ngo-2023 namhlanje siku-2025 ukuthi ibambe iphi kanti ukuthi le kliniki iqale ukwakhiwa nathi asazi ilokho-ke ndonga okusishayayo njengamanje. Ngiyabonga ngizwa nikhuluma ngendaba yenyoka sisi kwenzakalani ngenyoka la? La ngaphakathi kumiloni esabangeni ngaphakathi ngoba bathi kwatholakala inyoka endaweni yamafayili and akulula ukuthi bengene beyosebenza phela ngoba khona inyoka sonke siyazi ukuthi iyingozi futhi akulula ukuthi ungene ungayazi inyoka ingama inyoka izingelo inyoka iyingozi kakhulu. So siwumphakathi siphatheke kabi futhi asikho ngempela happy kuzofanele i-department ibone ukuthi yenze njani ngoba ukuvikeleka konesi kubalulekile kuthina ngoba bona babahlengi bethu sidependele kubona. So kunzima ngempela kunzima ngoba even amafala abantu abagulayo la ngaphakathi bajikiswa ngoba manje onesi abakwazi ukuthi bengene bethatha amafayili ngoba inyoka ila itholakale khona. So izinto nje azikho right. Siyacela nje udepartment akuzami wenze ngoba phela impilo zibalekile. Ikliniki iyona kuphela esinayo ayiKenya. Ungasebenzi kwale kliniki ukuphela komphakathi. Yebo. Ngibona namasosha la. Amasosha ngeke asabe inyoka namasosha ngena zingene inyoka. Commander morning. Cha, hayi impela yaphumile amasosha wona umkhonto wesizwe ozolungisa lento vele wona osukhona manje omelelene nokulungisa izinto enjenganalezi. Inyoka ikhona ningi ikhalo zethu. Kliniki abantu bayadutshulwa la. Kliniki isekaDabeka, kliniki ise-RK Khan afika umuntu eseshonile le kliniki yavalwa ngo4 sivaliwe. Sifuna ivulwe 24 hours manje kuze abantu basizakala. Amandla thatha amsholozi thatha. Manje izinsizwa zakaNgcolosi njengebutho lakaNgcolosi ngeke ibutho langene leyo ibheka inyoka lapha. Sabe inyoka. Hey asibonge cha. Kahle ibutho lakaNgcolosi belifisa kona ukuthi lingene liyobheka inyoka kodwa ke ngokomthetho ke kahulumeni akuvumelekile ngoba kuthiwa kuyingozi ngabuya mhlambe sekulimela umuntu laphana. And ke mhlambe okunye ngicabanga ukuthi kusele kancane kahle ayiyinye lenyoka
lezi nyoka zintathu khona inhlwathi lapha ekuceiling board kube khona imamba khona even ngisho kwilokuze kwi-medication room lapha anangeneki ngenxa ukuthi khona imamba so ngalolo hlobo ke siphatheke kabuhlungu sabantu bakaNgcolosi ogogo nje abasakwazi ukuthola imithi yabo njengoba ubona nje bahleli nasemnyango bashiswa ilanga ngoba manje sekufanele basetshenzwe out from imobile ngoba imobile abakwazi ukuthi phela iba accommodate ngendawo ye shelter so ingakho sithi siwumphakathi okungenani abenze ama extended mobile azohamba eindawo zethu ngoba sinazo thina indawo ezinama shelter ezamahholo endaweni esingakwazi ukuthi mhlambe lama mobile afikele kuzona ukuze abantu bathole ishelter abangashiswa ilanga futhi bangatholi imvula izulu malini asibonke. Siyathokoza. Ngiyabonga South Africa senezwile ukudaba lomphakathi wala kaNgcolosi ababhekene nawo njengoba bebona nje nansi clinic bathi ivaliwe ngoba kuthiwa kunenyoka lapha ayodwa ziningi nabasebenzi ke bayasaba. Ngiye ngahleka ke nje ngiyibuze ekhaya mangitshela ngodaba kaNgcolosi ukuthi ese-clinic uma kusaba abantu abangaphakathi abasebenzi mina mangishawa inyoka ngaphandle mangiye eclinic bangifuthi ngizobela ngizojova ngoba ngize ngithola usizo kungafi uma kusabone esike kanti imjovo ayikhona ukuthi uma ngishaya inyoka manje khisha umjovo la ngijova bengiyibuza lo mbuzo ngingedwa ukuthi ayikathi kuxakileke lokho yabo but ne department ke siyacela isukume ngane zakwethu bazobheka lesimo esikanje bangasukumele kuphela amatholampilo esemalokishini nasendaweni ehlala belungu nathi sabantu thina sivotayo but siyadinga service delivery ukuyibona yenzeka umtholampilo ngempela mawunje umphakathi uyakhala kusibele ikhalo zawo siyathemba ukuthi abakhulu phezulu bazokwazi ukusondela bazobheka isimo sala kungazigcina sekubana abantu abaluza impilo zabo ukuthi abasayithola imithi namaphilisi abo siyabonga siyathokoza nisalahle emakhaya.